ushaya imshiza nje lapha. Hayi ntwana ngivele kuyolusa ngale. Eyi, Manje konje udlula uyalusa. kuwena mfethu. Eyi kunenkinga la dog. Yabo le nkinga yenu vele nizolusa la kuma-suburbs nisijwayela kabi. Eyi mfethu umsebenzi. Kunenkinga la mfethu yabo. Wena manje uyohlala phansi ixazulule inkinga yakho. Vele shaya nje. Hlala phansi boys. Hayi ngiyakuzwa mfethu udaba oluncane vele bese ngiyamasha. Umshiza omngaka. Hey. Eh dog mfethu. Eh mfethu inkinga enkulu mfethu. Cabanga mfethu izolo ngihleli no-Asanda yabo. So mfethu uma ngihleli naye lapha endlini yabo. Uthi kumina uyabuya. Usobheka mina kuwena. Ngiyangizwa kahle lento mina. Uyobheka kuyi, uyobheka wena kumina. Eh mfethu. Manje mfethu ungitholile lapha kuwena mfethu. Eh ah eh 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 yalofikile lapha namata. Wahlala phezulu kombhedo wathi uyagodola ngasho ukuthi hayi athi noma ijacket yami le emnyama. Ngamnika yona ke futhi ijacket yize. Wathi uyagodola futhi wamfaka ey'ngubeni mfethu asathi nje Oh, uhlale. ngiyasho ukuthi akubuyanga izolo mfethu. Ufika lala kuwena. Eyi. Walala. Ya ya ulalile mfethu yabo. Walala lapha. Okay. Ya mfethu yabo Ya, lapha mfethu ulalele. Hayi mfethu okren mfethu ngisizile mfethu. Hey cabanga bese ngisabani mfethu yami ebusuku yedwa Ey mfethu. kodwa nayo. Eh, Mfethu mfethu ngabona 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 yini mfethu usiyobheka wena kumina. Eh mfethu. Hayi ngisizile. Yabo la that's us. Ya mfethu. Ya plus isiphethe izingane yami. Hayi. Eh Hayi uyafudumala, ufudumele. eh hawu bele bele nawe vele bo. Bele nami. Eh wamenza vele bo. Nenzene. Nenzeni. Mm. Oh, wena wenza intombi yami. Hayi. Hayi bengileni naye. Wasondela. Eyosondezi. Eh hayi uyasondela ngempela mbamba. Ngimbamba. Ngiqala ubaba umuntu esimame kanje. Yo mfana. Ya mfethu wamudla mfethu. Ayi ngimdlile baba. Walifaka lonke. Engimdlile baba. Eh, eh, Ithe qumbu. Heyibo. Straight. Sexumbu. Hey mfethu. Oh, hayi nami mfethu oye ngisixumbu. Intombi yami mfethu. Ngikuthembe kanje dog. Hawu isimo na mfethu. Please subscribe and like and comment for more content.